Senkezweni lapha kuphuna lapha kumekho umsakazo ukhozi obengelela ugatsheni ngidabuka lapho uphongo lentombane kwaNkundla ngomculo kaMaskandi ke bayangazi abaningi ngamahead kodwa namhlanje asingagxili lapho inkulu indaba uningabi lapha eDandi Beklifit sobe sikhona na kanjani kwiDandi July singuMaskandi sikhupha ushuni kaMaskandi uMaskandi against amanye ama-genre engingawazi ke ngizobe ngawazi ngeSaturday ngoba sebesibhizi kakhulu sobe silwa singuMaskandi siyomela uMaskandi lapha abantu abaphume ngomningi bezoseseka bezwakala madoda kuhle ngempela limit ifana nabingelela abalaleli ngaphambi kokuba ngibingelele awuvume uthi mfana wepiano uthwele kanzima mfana wepiano uthwele mfana wepiano wenu uthwele kanzima mfana wepiano uthwele kanzima ngidandi July uthwele kanzima uthwele mfana wepiano yazi uthwele kanzima mfana wepiano uthwele kanzima ngidandi July uthwele kanzima mfana wepiano uthwele kanzima angibingelele Khathide Ngobe ngibingelele nakumkhaya laphana ngibingelele nje nakubaphathi bonke bestage bese ngiphinda ngibingelela nakumakhosi onke esizwe ngokuhlukahlukana kwawo ngibingelele nje kumakhosi ngokuhlukana kwegodi bese ngiphinda ngibingelela nakumongameli osiphethe siSouth Africa ngithi nje ngibingelele lo bingelelayo ulimit umfana kana laphansi kula senkandla la ngisuka khona kwesikanqamalala isigodi mfowethu kuyezwakala we limit na kuthi ababhasopa abafana bamapiano vele kuzobe eboshene lento zamapiano laphana na uMaskandi mhlambe ningathini nje yini enikabe ngayo njengabaculi bakaMaskandi impela angazi umfana olalela ipiano ukuthi ngempela uqondeni ngalo leyasuku leDandi July impela nami obani oyoungstand ngiyobe ngingabazi ngalolo suku ngiyobe ngazi ugatsheni ngiyobe ngazi igcokame ngiyobe ngazi nje into ephathelene noMaskandi kuphela no daliwa ngabaqimba mabe performa lapha masekushisa thina akasiqimbi phela siperforma naze ngubo zethu impela madoda so ngamanye amazwi nalo nje uvalo nakancane lutho angeke ngibe nalo uvalo ngomuntu ocula ipiano impela ngeke nguzulu impela kunjalo Katsheni usiyele ukuthi yini ungayithembisa umuntu ozobe lapha yana ngalela la ngothi nje akasume ekhaya geza gqoke ahamba phuthuma uyibukela lapha kwiDandi July uthi yini zoni baphatheleni into emnandi kakhulu ukuthi ngenwa mahala amabhinqa kithi ngiyawazi mangenwa mahala awalenzi iphutha amathikithi akhokhelwayo ilawa ama-VIP ngoba VIP ibe 800 rand bese ukuthi i-VVIP ibe 1300 rand kulula nje abantu abaphume ngomningi bezoseseka ngizoshaya ama-hit ngizoqhulula ama-hit ngizongena nge-hit sidlale hit size siphume ngehit kube mnandi kakhulu kophathele nebhodlela akulindeka nje kanjani zobe ngiphethe ngizwile futhi la uthi amathitha siyaphela bafowethu ningathini ukukhuthaza abantu ukuthi bawathole umuntu ashesha sukume la we-VIP ayaphela impela manje indaba ezinhle kakhulu lezo for umcimbi ngicela ukuthi abantu bephume ngomningi njengamanje kungabe ukuthi bogcina belate ngendlela ethi abasezi ukwathola amathikithi ku general ngeno mali futhi aphela yilo ama VIP so ngicela besukume beyothenga amathikithi ama VIP abafuna ukuhlala ngapha ngokuyicuphuthwana mangabe sephelele beyodwa phela uyocupha umuntu khona lapha lapho kuqabeni usiyovele ngene khona ngani mawufuna ukuba yila abantu ekuthiwa izici ukuthwana cha impela ngakusho ukuthi phuthuma impela kunjalo mhlambe lokuvala nje ngathini ngaphambi kokuba nje sivale engingakusho ukuthi njengoba sila sizonxusa kahle ukuthi umuntu ofisa uya khona kwiDandi July noma osezwile ngayo akangaphuthi ngoba kuzobe kulikhulu kakhulu kuzobe khona ugatsheni uzobe khona limit ulimit uzobe ufuseke ngempela manje ugatsheni uzobe laphana ezamzukwana uthi yimi umalume kube kulikhulu kakhulu impela ipiano ngazi izobe lithini ikaliwa kakhulu abantu aphuma bezoseseka kunjalo mfethu siyabonga kakhulu sinifisela kuhle kodwa sengathi konke ngahamba kahle ngamalungiselelo iyobonana khona ke lapha ke eDandi kwiDandi July experience ngawe